15 namhlanje. Ngizobeka isekethe la lokuqala esifundeni. Sanibonani bazalwane. Isifunda ke sengithumile sathi hamba mengameli uyosibekela isekethe lakaNgoza. Lilingwe kakhulu leli sekethe lisayigatsha. Lilingwe kakhulu bambembede uphumule nje, uphumule kodwa ujabule emoyeni. Wathi mina hawu ngoba usuze wabakhona uyongisiza. Haleluya. Ungibekele uNgoza ube yisekele. Inhlambuluko yami endala ngongoma lengangiyithandazela. Ngithandazela ukuthi uNgoza ube yintoni? Namhlanje noma engekho kodwa siyayifeza into ayikhulumayo. Ukuthi namhlanje sosho ukuthi akulona igatsha leli kuzoba yintoni bazalwane? Isekele. Noma lele paradise ephumule, uma ngabe uyabona namhlanje ngabe uyakikiza, uma namhlanje iphupho lakho. Haleluya. Amen. Ifezekile. Ngibonga igama lenkosi. Amen. Okay. Kahle bazalwane nangehlula. Nangehlula awufundisi. Wasekhoneni. Amen. Hayi ungehlula. Ukuthi uvume ukudedela umbele omkhulu. Phela umuntu ngamhlambulula engokoyi nasebukhoneni ngathi woza kumina sihlambulula. Kunenhlambuluko la engiziphethe. Manje kunekhathi okuthiwa uNgoza. Ikuphi lapho? Ngathi uyokwazi ngendlela usufike khona. UNgoza unenhlambuluko, awulona igatsha njengamanje. Usemaprocesseni ukuthi ube yintoni isekele. Ekufunza ukuthi wena ufika nje sengubekile ngithe abalinde umfundisi ozofika ngoba ngifuna umahlakahlaka. Ngifuna yonke into isetshenzwe umfundisi njengokwenqubo yami bazalwane. Yeba. Amen. Nebala hawu weza la ngangimthumile ngithi owahamba ongihlolela uba ngazi lutho mina. Hamba ohlola wena uyothola bakhona kodwa abantu ababili. Ezoni president. Ngoba ufuna kube khona abantu esizothi phela bayigatsha ngabo. Bayisekethe ngabo. Amen. Sanibonani bazalwane. Amen. Sheshe sengidala. Usulethe izinto ezikhalayo manje kumnandi la. Khona into lesho umfundisi esasilisho ngale kula mazwe ngale kwazi kwamnandi lapha ekhaya. Kwazi bakaze bemnandi kangaka. Sisho sibhodla. Sanibonani bazalwane. Asifunde izwi lenkosi. Genesis chapter 29. Soqala khona ekuqaleni ayikho inkinga. Ngiyangehlula, ngiyehlulile impela. Bengithi nje mina kuzoba khona abantu ababili abathathu. Hawu, bamzama nawukwazile ukusuka ekhaya bengihlonipha kakhulu ukuthi hayi ngeke aphuma. Uyophuma ubaba kuphela ngeke aphuma. Hayi ngeke phela ufunda umfundisi wenu ngize kunina ngeke ngivume kanjalo. Ngeke ayenziwa loo nto. Kuyahlonishwa phela akukho esifundeni la siseseketheni. Ya ufundela kwesinye isifundeni. Ngeke kusukume phambi kwey'ngane zakho lana ngeke kuvume. Ake ngithande isandla ngibona ngathi ngiyakwazi ukuziphakamisa, ngiyakwazi ukuziphakamisa. Ake ngiziphakamiseni sonke. Genesis. Siyafunda bangcwele. Genesis 29 verse 1. Yebo. Wayesesuka uJakobe waya ezweni labantu basempumalanga. Babheka konke ngizoyibeka encane nje, angizosho uma isikhathi eside, ayikho into engizoyisho. Eva ngizothatha i-second line ngishumayelele ukuthi ngishintshwa, angishintshwa mina. Amen. Ngizokushumayelela lokho ukuthi ngifuna ukubone ngizoshintshwa. Ngizobeka nje umugqa. Yebo. Verse 1. Funda mgcina, funda. Wayesesuka uJakobe waya ezweni labantu basempumalanga. Yebo. Wabheka nanko umthombo endle. Yebo. Nemihlambi emithathu yezimvu ilele ngakuwo. Yebo. Ngokuba kulowo mthombo babephuzisa imihlambi itshe. Ngizobeka la kunina bazalwane. Sanibonani bazalwane. Amen. Niyazi ukuthi uJakobe wabaleka nesibusiso endlini kayise. Amen. Esiphuca uIsewu. Amen. Umfowabo uIsaka. Amen. Hallelujah. Amen. Uma ephuca lesi sibusiso kuthiwa wakhumbula kaninalume kwakakalabani. Amen. Alibonge igama lenkosi. Amen. Bayafika la ekhabonina inkomo nemhlambi yembuzi nezimvu ziningi la ekhaya. Amen. Hallelujah. Amen. Uhlangana nabelusi bakamalume wakhe. Amen. Banenkinga abelusi la emfuleni Hosana. Amen. AmaFilisti avala umthombo wokuphuza kwezimvu zabo. Amen. Sanibonani bazalwane. Amen. Bamile-ke balindile amadoda anamandla azofika abambitshe ngoba umthombo wawufinjwa ngetshe. Amen. Ukube singaphuze emanzini. Amen. Funda ithini. Wabheka nanko umthombo endle. Yabona thina bafowethu nobahleli la emsamo singamadoda abambili. Amen. Thina singabethe madoda. Amen. Afunakali indoda la engakwazi ukubambile. Amen. Amen. Kunakazana nje. Yes, Lord. Ukuthi ibanjwa emathopweni. Glory to Jesus. Abanjwa phakathi nendawo kuzobulala. Amen. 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 Yeah. Thina. Hayi ngiyeke mina ngiyashumayela mina angisilo. Sanibona. Amen. Amen. Ngicabanga ukuthi ngizovula amavesi nje. Hayi ngizokhuluma impela. Amen. Ngizobeka namhlanje. Amen. Ngizobeka ngifanele ngibeke ukuthi manje soshindoda. Amen. Bazobambile. Amen. Glory to Jesus. Ukuze sifike sophuza. Amen. Yes. Funda macingwane, thinta macingwane. Nemihlambi emithathu yezimvu ilele ngakuwo. Kuthiwa inhlamvu yezimvu yayingane bazalwane. Emithathu. Ngoba wengekho umuntu ozobasiza. Ubuyeni bazalwane. Amen. Ngize kwangoza, ngize mthonjeni omdala. Amadoda awumbayona embede balele. Amen. Noyise useze walala. Amen. Nomthombo uvikhwe ngeke. Glory to Jesus. Kufunakala indoda eyazana netshe. Glory to Jesus. Oh, hallelujah. Amen. Angithintsha limele uKristu Jesu. Amen. Angithi lona leli litshe kusukwa nalo eGibhithe. Kuhanjwa kuwelwa imfula nemfudlakazi. Amen. Ayede uyizulu. Mighty Lord. Kuthiwa ehlane balamba. Kwashika izigwaca. Kuthiwa abantu bebeqeda ukudla basebeyoma. Abantu bebeqeda ukoma bakhala kuMoses. KwaMoses kodwa ngizokwenza njani sisehlane. Amen. Kanti itshe kade ligebhukhwephuzeka ngemva kwabo shengemva. Amen. Kwizulu. Kuthiwa abantu bebeqeda ayikho indawo engaveza amanzi. Amen. Kodwa bheka ngaphambi kwakho. Amen. Afuneka indoda engamehlazana netshe. Amen. Yes. Ulazi itshe lomthombo. Amen. uKristu yitshe lomthombo. Amen. Yebo thinta. Ngokuba kulowo mthombo Yebo. babephuzisa imihlambi. Kuthiwa kulowo mthombo kwaphuziswani bazalwane? Umhlambi. Yebo baba. Itshe elalisemlonyeni womthombo lalilikhulu kakhulu. Kuthiwa itshe lavimbile lemlonyeni lalinyani bazalwane? Lalilikhulu. Hallelujah. Funda Mantingwane, funda. Amen. Funda funda. Kwakuthelwa khona imihlambi yonke. Yebo yebo yebo. Alisusa itshe emlonyeni womthombo. Ukuthi uJakobe walenze njani madoda? Walisusa. Wasusa itshe. Amen. Yebo. Baphuzisa izimvu. Hayibo hayibo. Amen. Azingomi izimvu bazalwane. Amen. Aningomi bandla lakithi. Glory to Jesus. Sifuna abantu abazosusa itshe. Glory to Jesus. Kuzinhlambi. Hallelujah. Ngcwele Jesu. Uyazi bazalwane kunezinto engeke sizifundise. Sithi akafakwa amacici, alifakwe ibhluku. Yonke lento ngeke siyikhulume. Amen. Asivuleni umthombo. Amen. Mesaphuza kuwona. Yes. Amen. Umuntu uzobona ukuthi ugqoke kanjani. Amen. Ngoba amanzi akhulumayo la. Amen. Lithi iBhayibheli wathi uJesu wafika kulowa mfazi Amen. waseSamariya wathi aphuze kimi. Waphuze kimi akaphinde ome. Amen. Hosana. Yonke lento idalwa ukoma. Amen. Yes. Abantu bomile bazalwane. Hallelujah. Kufunakala umuntu ozobanikeza amanzi. Yes. Yebo. Hallelujah. Yebo. Yebo. Balibuyisela itshe emlonyeni womthombo endaweni yayo. Lalela-ke. Kuthiwa bebeqeda ziqeda ukuphuza. Zaphinde zenze njani madoda? Alibuyisela. Uzoba nenkinga. Amen. Uzogcwala itheku, uzoshintshwa yonke indawo. Amen. Kanti sithi mesisuka thina la sibekwe khona siyibuyisele. Amen. Glory to Jesus. Akeze naye ezoketula. Amen. Ngoba siyaketula muntu. Yes. Uliketula ngomzimba wakho. Amen. Amen. Ungena ekuzileni ukudla, ukuketula itshe. Amen. Ungena ekuhlambululeni, uketula itshe. Amen. Yes. Nalesikhathi ukususa nje sesiphuzile, Awu suka madoda. siyakubuyisela. Amen. Uzothini? Amen. Awusabonani bazalwane. Amen. Uthi uyalithinta, ixabane nawe itsheni. Ngenkathi uthi nje lithi ubani yena? Amen. Lo ngibambayo ubani yena? Amen. Ngoba libanjwa nombani. Amen. Amen. Libanjwa umuntu owazana Now. Sanibonani. Amen. Amen. Ungayikhuzi into ophila kuyona. Aningizwa mabala. Amen. Ungayikhuzi into ophila kuyona. Jesus. Ungathi abantu abayeke utshwala wena ubuphuza. Amen. Hallelujah. Ngizovula umthombo makhosikazi akule ndawo. Amen. Ngizovula itshe. Ngizovula itshe namhlanje. Awulowo mthombo Wavula ngenxa yami Awulowo mthombo Amen. Ungayifumanga. Amen. Ungeni ngomjana la ukuthi uneminyaka emingakho. Angeke Home Affairs yofuna khona impesheni. Amen. Lapho khona i-ID yakho. Amen. Kuleyo ndawo yakho kuyaka Home Affairs. Amen. Amen. Umuntu ofuna ukwahola lapho ya Home Affairs akakhiphi i-ID. Amen. Ithi i-ID akahola impesheni. Amen. Akuleyo ndawo yakho Home Affairs le. Amen. Asimbeke ngoba usemdala. Akahamba ye Home Affairs. Ayohola khona. Amen. Lana kubekwa ngoba umdala. Yeah. Lana sibeka ngokubambana netshe. Amen. Amen. Ngcwele Jesu. Hayi bazalwane, ningayona into yethu. Moyika station. Ningayona into emnandi kangaka. Limnandi lento, imnandi ngokwazana. Amen. Awumolweni bazalwane. Ngizovula umthombo namhlanje. Ngithetheleni ngibambe itshe. Ngilibeke eceleni. Hallelujah. Amen. Ukuze umhlambi. Amen. Wenkomo nezimvu sizophuza khona. Izokushaya. Awusiyabonga, siyabonga. Shabani usizile. Ungisizile kakhulu esifundeni ukuthi ungibambelele abantwana kahle. Ubafuzise emanzini. Amen. Sanibonani bazalwane. Amen. Ngoba abanye banikwe isakatha elikhulu. Alivivinye. Wofica senezengazi ezintathu. Alwe nabazalwane babheke balwe naye kuba ongiyalwa. Sekhethi. Uyalwa sekhethi. Amen. Umfundisi uyalwa. Abazalwane bayalwa. Amen. Ubona ukuthi akekho labo wazana. Amen. Uthi ukhuza nokuthiwa nokuqala. Amen. Uthi ukhuza nokuthiwa yena kuqala. Siyabasekethe. Sizonani laba kunje. Amen. Sanibonani bazalwane. Amen. Hayi sophakamisitshe madoda. Amen. Obaba abadala abakule ndawo kaNgoza ngifikile ngizophakamisitshe. Amen. Ngizothi izimvu ekade zilele ngaphandle komthombo asilula amehlo usuvulekile. Amen. Hambani nibatshele ukuthi sokuyaphuzwa sesinesekethe lethu elishasha, new from the box, isekethe lakwaNgoza. Ombuzayo nimtshele ukuthi inhle ufikile umengameli wethu. Hallelujah. Wathi Hallelujah. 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 Baba muhle othembekileyo sakho. Sibonga wena Baba. Sibonga amandla akho. Sibonga ubukhona bakho. Sibonga izwi lakho. Kanti kwakho. Aphathina. Siza Baba. Nathi bandla. Nathi bandla. Liphe ukudla kwebandla. Ngoba wena bakuphethe ukudla. Uthi uJesu odla mina unompilo phakade. Nathi ibandla lidle wena ukuze liphuze wena. Haleluya. Siyabonga Baba, sibonge inceku yakho ukukhuluma kwayo. Khulume yathi yaqeda yathi yaqala. Siyabonga egameni likaJesu. Amen. Thank you. Sibone mkhomweni awulobizo lwethu. Sibone mkhomweni. Ngigoqe 20 minutes. Shumayelile ngaqeda. Ngishumela ngathi ngevuselelo ngathi ngesontweni sengiqedile futhi. Sengiqedile. Alibongwe igama likaJesu. Singabantu bentshe bomlomtho. Sifuna abantu abazosivusela intoni madoda. Senze njani thina? Abasibalele into eziningi vulitshe wa. Sizofika thina senze njani? Iy'nceku zikaNkulunkulu zithunyiwe ukuthi zinyakazise izinto okuthiwa zinyakaze. Ufica abantu belele ngaphandle komthombo ukuthi sengifikile, sengikhona. Molweni bazalwane. Amen. All right. Angiqale kanje into engizozenza la ziningi kakhulu. Mfundisi wesekethe baba uShabani, ngize lapha cela ukwenza okufishane engikwenzayo. Sanibonani bazalwane. Amen. Njengoba ngenza okufishane ngixoxisela umama wakithi. Ekuseni bazalwane silale sonke sizala. Ekuseni lavele lana lento yangisanganisa ikhanda. Kwamina nje ngasangana ikhanda ngapha ePinetown kwana kakhulu. Hayi ngangenwa ubuthakathaka nami ukuvumelana naye. Phela funa ngikhulume iqiniso. Ngifuna ukuhlala uthi uqotho entweni nawe ungenwe ubuthakathaka. Ngavumelana nokusikazi ukuthi hayi baba angisale ngibheke ingane ngoba obhekayo abantwana akekho. Ngeke kube right sibashise izulu imvula kade ingaka ishaphazi. Bathi ngcono kuphume wena kusale mina ukuze kuzoba ngcono phela ama-report kuthiwa wahamba lo wasala. Ngiyabona ukuthi esingenokuthakathaka savumela.